mbe umhlanga wakho esingaphi lo esiyakona manje? Hayibo mningi. Ayimningi sengathi idlulile 50 50 ayifani idlulile phela ngoba njalo ngithi ngaqala ngo-20 ngo-73 manje. Hayi mhlambe nje sekuhambile umhlanga mami uhamba umhlanga mina kusabheda ngisho umgaqo lapha isemibi ingakakhonkwa namabhiliji akhona eseyinkinga nje. Ngeli ilanga lasake sathi siyawela ebridgini ibhasi yacishe yasiginqa. Okay mhlambe usiphi isizathu sokuthi uzigcine kuze ube manje? Kusuthi ngizothina noma ngenza ukuthi ngashiwa abazali ngimncane ngabambelele ekutheni babethi intombi ifuna ihlale ngentombi. Ngazigcina-ke nje ngale ngibasaba ngabasaba ngisho ngingasababoni. Uthe noma sengana sengihlala ngahlala kahle ngiphatha kahle umkhwenyana wami. Suka kwase kwakhona into ayenzanga engingayibonanga kahle ngabese ngangale ngiyale nale ngithi hayi ake ngibuze kwabanye ngabese ngamala straight nje. Ngamala ngase ngisho futhi ngithi angisophinde ngithande. Ngizokhetha ukuphila ngiyintombi ngoba ngifuna ukuze ngife ngiyile nto engiyo. Angiboni khona sengathinta mina. Mhlambe umphakathi uthini mhlambe ujabulile uphethe kahle noma nje mhlambe izinto abazishoyo azikujivazi mhlambe noma nje abantu okubezwe lekhanjwa khona? Azikujivazi kakhulu ngala ngakithi ngiyahlonishwa uze ukuthi ekukhambeni ekhona uthi hayi umbhedo ayikho intombi engaka